Hey, wow, bashana, oh bashana, kushubile kushubile, oh bashana. Umkhwanazi nezakhe, oh bashana, 24/7, oh bashana, zinyoni kayiphumuli. Silokhu sigijima njalo lezi, oh bashana. Zilwa nokudlobongela, oh bashana, zibuyisa ukuthula nozinzo emphakathini yethu, oh bashana. Ewo bashana abakahlodlo bethungatha wo bashana imgulukuthu wo bashana Durban and surroundings wo bashana hey phusha imshikashika lezi wo bashana boma organized crime wo bashana murder and robbery kushuba wo bashana umkhondo wo bashana uye wabakhomba kobhele wo bashana eThekwini wo bashana Hey fika lezi womshana zabe zithi imthangala ikhala ngaphakathi ukubashana gogogo vulani hey nina yithi abakazidlodlo vulani kwathiwa hey nina zinja sikho la nizokwenzani la hambana sikho nibuye ngelinye ilanga Bathemba samangele abakazidlodlo obashana kwabe kukhala ubuguquguqu ngaphakathi endlini kanti kuvezwa amapayipi obashane ekhaleni bathi bayabanqoma abakazidlodlo zashona phansi zakazidlodlo womshana ithatha icover sesiyaphela kushubile ubasha Ewu mshana zakhavana lezi zakazidlodlo kanti mkhulu ukuthi ayibuzanga elangeni. Zinkunzi lezi ze-Elite Unit womshana athi umkhwanazi meyidedela nikini ikhanda ngoba uyazi ukuthi ayibuyi lambatha lezi ayishaye eceleni womshana. Ah kudala zilisiphula ikhanda womshana sigcwala ngegosti kushubile. Ulandwa nayithunzi ezikholela ophatha kukushubele womshana. Cha mayikhavana lezi zithi tumbling zagcwala kuyona mkhulukuthu ubeshana kwawukhetha ukhethi ngaphakathi womshana kwashiyana ukwenza ihlangene ngamalunda ubeshana Ah sholonto ubeshana ishinqibhobho eyishindolontshi ubeshana imkhulukuthu ewu4 abakazidlodlo bayithela phansi ubeshana Kwaqoshisho bendodeni lalalela amazolo kwashuba ubesha. Hayi ubesha. Mawusenza ubugebengu inkosi impela umshana eKZN hayi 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 womshana bathi unalokho abathi ngesiZulu ngesilungu dead wish womshana. Oh mshana kofika uDecember esilala ngaphansi kweyihlahla si safe eKZN akukho ukubambisana isaso sholonto ubeshana basoba elo Joe Plarm Thuqa hayi kubo umshana kushubile kumanzi phansi.